Kunentombazane eke yenza ividiyo lana ikhuluma ngomnyovu, ize yamenshina nje impela. Ithi le ntombazane baningi abahalela impilo kamnyovu, kodwa futhi abaphumeli obala basho. Ngiwabukela amavidiyo kamnyovu, kodwa angize ngasibona isimanga, futhi angize ngayibona into anayo ehlukile noma ehasayo. Ngiyangibone nje kumjida nje oyiphilela impilo enormali, futhi uphila impilo nje affordwa yiwo wonke umuntu. Ngisho impahla ayigqokayo, impahla nje affordwa yibo bonke abantu. Ngisho imoto ahamba ngayo, imoto nje ejwayelekile. Wonke umuntu oyethi mayeqala ethenga imoto uyeqale kuzo lezi moto lezi ehamba umnyovu. Angize ngasibona-ke isimanga, kodwa ngithe mangibuka lapha kuma-comment ngafica abantu impela beyivumela le ntombazane, bethi awuqinisile, banomona. Ngivele ngadabuka ngoba ngibonile ukuthi abantu kushuthi i-social media lena baya-understand. Kwi-social media umuntu uyakwazi ukuthi eyiveze noma yisiphi isimo asuke efuna ukuvela eyiso. Kwi-social media ngeke ukwazi ukujaja umuntu ukuthi izinga lempilo yakhe likuphi i-level. Ngisho nanoma ubani uyakwazi ukuthi la kwi-social media eveze ephila kahle noma eveze eyisigwili. Kwi-social media nje uyayikhethela ukuthi ukhetha ukuthi uvele umuntu onjani. Angiphathi-ke nje kwase kwaba khona oma-AI nje zonke lezo zinto lezo. Angiphathi ngoba sekwaba khona lezo zinto lezo, kodwa nje angicabangi impela ukuthi uma uwumuntu ngempela ophilile ekhanda, wena uthi ubona ukuthi ungajaji umuntu indlela ayiyona uma esuke evela la ku-TikTok, noma uyitshela ukuthi wena uyakwazi ukubona umuntu ukuthi ukuliphi izinga lempilo ngenokuthi wena usuke umbuka lapha ko-TikTok. Ngiyafisa ngazi ngabe leya ntombazane ingakuqonda ukuthi njengoba siphila nje singabantu asifani. Noma ungayithanda kanjani into noma uyihalele, kodwa akuchazi ukuthi bonke abantu leyo nto sebeyayithanda noma sebeyayihalela. Futhi suke singekho isidingo sokuthi ukuphoqe ukuthi abantu bayayithanda leyo nto noma bayayihalela, ngoba bakhona abantu abaze beyiphoqa leyo nto leyo, beze bethi hhayi ukuthi into edala ungavumi ukuthi unomona wenze umona. Asikho leso sidingo leso. Ngibonile nje ukuthi ngoba kuyintombazane mhlampe inalo uthando lukamnyovu, kodwa manje ayinayo indlela mhlampe yokuphumela obala. Kanti-ke bengaphumela nje obala eveza ukuthi cha iyamthanda umnyovu, mhlampe nabo bezoyishela bagcine bethandana, kodwa hhayi bese manje sizothi siyayihalela impilo kamnyovu. Hhayi, lapho ngiyayigxeka, ibe wrong kakhulu bafowethu. Mina nje mangase ngikhulumele mina angaze ngihalele impilo yomunye umuntu. Kuyo yonke into engake ngayihalela angaze ngifise ukuba omunye umuntu. Kunalokho ngihleze ngifisa ukuhluka, ngihleze ngifisa ngathi inganento othola ukuthi nje kuzoba eyami ngedwa noma izoqala ngami ukuthi leyo nto leyo ibe khona, kodwa ngeke nje ngithi ngake ngafisa ukuba ubani noma ngake ngafisa ukuphilisa okukabani. Cha, ngaze ngibe naleyo nkinga, ngabe ngiqamba amanga impela.